the grace to bishop and to give birth to this church so that ube ne connection yama destiny helpers. Kasibanga abantu abangizwayo Nkosi yami. Kasibanga abantu abangizwayo. There is a power encwadini yabaseFesu isahluko sokuqala izwi kaNkulunkulu bazalwane lithi kunengcebo uNkulunkulu asinikeze yona ekubangcwele. Oh yeah, ulifunda ujahile baby. Uthi izwi kaNkulunkulu they are riches. uNkulunkulu ayibeke kubangcwele. Incwadi yabaseFesu chapter 1. Don't ever take for granted abantu khonza nabo. Connect nabo as much as possible. Because bantu abasekhaya, you don't know who to obey. Hey. Bishop, uNkulunkulu, and even up to now I've not stopped. But I'm not praying for God to bring millionaires. I am praying that uNkulunkulu will raise millionaires here. That is the wealth uNkulunkulu akunikeze yona kwabangcwele. So don't take for granted umzalwane okhonza naye. Amen. Connect naye as much as possible. Oh, connect naye hayi ukuthi ngoba ufuna into ethize. Connect naye because uyazi ukuthi lalani bazalwane. Reading the Bible from Genesis to Revelation. Oh, kama breakthroughs uNkulunkulu awanikeza abantu, he uses people. Amen. Ngicela uyigcizelela futhi. Zonke izinto ezivula iminyango yabantu uNkulunkulu azenzile in the scriptures usebenzise abantu. And he is not about to change now.